Yekeni, yekeni. Ngifuna ukugqoka lo. Ngifuna ukugqoka. Ey, lokushaya yeba boy. Yeba boy boy. Uzongishaya. Ngifuna ukukushaya boy boy. Awungeke Brian. Ngifuna nje ukumtuba la ngekick. Lalela. Ya, Lalela. ya. Awangeke la sibonisana. Thani sorry. Sorry sorry wena umoshela umshado. Miyekeni lo mfana lo ngoba ngize ngim Umoshela umshado. Oleqomise ngeqolo phansi. Lezi kulezi insuku njengoba sengilwa nje, njengoba ngithi sengijoyine nokarate, uthe ucoach angoyenza lento kuwo. Athi uyabona ukuthi umosha umshado la nje. Ile out le. Yakabani yona le? Ngicela ngicela ngeke. Guqa ngamadoda, mguqiseni, mguqiseni. Ngicela ngeke. Mguqiseni iguqa wena. Guqa. Uzosuguqela enhlabathini njalo umzolo ukugolosa guqa. Athi Guqa. Okay, okay, ngicela ngeke. Ey. Abangeke abantu bakho man. Angifuni ukuthi mangizonisiza la sengenze lento engiyenzayo, sengenzela na wonke umuntu ohlale engenza lento oyenzile. Ngingathi mangikusiza intombi yakhe ikufebela mase ufuna ukulwa nami ngabe uhlulwa intombi yakho. Ngizwa ukuthi Awu, Thami. Yangizwa? Eh baba, ngithe nginenkinga nentombi yami ifebayo. Iyakufebela. So what? Bengikusiza. Ungisiza yona ungimoshela nje happiness yami. Akakufundi la muntu. Kusho bani? Isilima. Ushilo. Yo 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 yo. Ujola noSibusiso. Musukuba shimane. Indaba ulola intombazane engakufuni wena mfana. He? He? Athi yazi ukuthi suka kuphi nalomuntu lo ngixabanisa naye manje. Ngoba kade niwokha lapha nginibonile nisuka lapha epakini. Ngangensilima ukuthi nisuka kude nisuka la epakini nini. Yo He? yo yo. yo, Uletha yo. ingane epakini eqothuke kanje wena. Benenzani lapha? Awunandlu yini? Wena wenzani la? Ngizama ukukusiza ubuyelane nale ngane. Athi ngithe ngifuna usizo lwakho. Miyekeni mfana ngifuna sizahambe wena. Myekeni myekeni myekeni. Ngisalokugaqaza kodwa ngikubona uyigwala manje. Lokushaya. Lokushaya. Uzongishaya. Inkinga kufanele ngabe mina nawe siyalwa, kufanele ngabe mina ngisiza wena ukuthi ulwe nentombi yakho. Kodwa wena ngoba le ngqondo yakho Lalela. Into wami Ya. Angisanamuntu. Ya. Singenze njani? Bengizama ukukusiza ngikuvula amehlo ukuthi lo muntu akufebela. Kodwa wena still ubambelele kuyena. Ubambelelelani kumuntu okwenzisiliwe? Ufuna ngibambelele kubani wena? Thola umuntu ozoba right for you. Or ufuna yena lo singamlandela out yami ngikhulumele naye. Ufuna ukukhuluma naye? Athi Uyamfuna yini? Ngiphendule. Ungalokhu ngisilima. Uyamfuna? Singahamba phela sekuyena. Yes or no? Yes or no ngihamba ngiyokukhulumela. Hey baba. Yes or no? Yes or no ngiyokushelela intombi yakho man. Vuma. Athi uyangazi mina. Yena ungazongibamba baba. Eh wena ungazogolozela umusa la usamazini okuqomisa ngeqolo phansi. Vele uhambe.